Hayi mntase unjani? Wasungifikele ekseni kangaka yini? Hayi man, angikho right, angisho uyazi ukuthi mina ngumuntu operation, yes. And uyabona nakhona ukuthi iweather injani. Mina yazi iweather mayiba kanje ioperation yami vela ithi ngibeka phansi flat empedeni, kumele ngilale. Kumele ngilale flat. Ngifuna next. Bothini? Ngishilo ukuthi kulabo mama belona be society sizoya ngolona ngolesihlanu. So ngicela uhambe mntase, uzobuya late. Uyangazi ngumuntu operation. Angisuka umuntu ozinto namhlanje yabona ukuthi iweather injani. I'm feeling under the weather. So kumele ngilala flat. Hey, ingenqa phansi le operation. Iweather maye kanje ingenqa phansi, ingibeka phansi empethe. Kumele ngilale flat. So buyasikhulume later ne. Ish.